It's a new day, new beginning, new approach, new perspective, and new dreams. Engathi ungafumana umusa ufumana ukuphila. Kama upastor WeNingi ingosi AMAPHUPHO. Sibheka namhlanje iphupho la likabongiwe uthi hi, ngicela ukubuza ngabe kuchazana iphupho uvuna ummbila. Okay, uphupha la uvuna ummbila lolupha oluhle kakhulu, lusho la ukuchuma, lingabika ukunotha nje, ukunotha noma ke impumelelo komunye, kanti lingaphinde lichaze ukugculiseka nokwaneliseka ngomsebenzi wakho, mhlawumbe onzima okwazile ukufeza ngokusebenza ngokusikhandla. Kanti siphethe ngokuthi uma uphupha uvuna ummbila ngabe kubuphawu oluhle futhi osuke lukhomba ukuthi ngenzeka umuntu ozophila impilo engenazi ihibe futhi engenazi inkathazo esikhathini esizayo. Mhlawumbe njengamanje impilo yakho impilo engenazi ihibe futhi engenazo inkathazo, kanti la uthabile fortunate uthi ke sawubona ngabe empeleni ubeke nephupho la la khona beyikhama khona ke ithumba esandleni kuphuma ukungcola. Engakusho la ukuthi uphupha ukhama ithumba loluphawu oluvame ukubikela izimo ezinzima noma inkinga osuke zikudalela, mhlawumbe ungaba amahloni nje noma ezenza usingabaze wena uqobo njengomuntu. Kwesinye isikhathi senzena ukuthi mhlawumbe uphele naku kuzethemba lezo nkinga kufanele ubhekane nazo noma ke usixazulule njengamanje noma ke esikhathini esizayo. Kodwa futhi uma uphupha ukhama ithumba lisesandleni nalo luphawu olubi olichaza ukuthi kungenzeka njengamanje kuneyingqinamba noma inkinga obhekane nazo noma ngahlobhekana nazo esikhathini esizayo ezizokwenza ukuthi kube nzima ukuthi ukwazi ukufeza mhlawumbe inhlelo zakho noma ukufeza izifiso zakho, yabona. Kepha ke lezo nkinga lezo uzokwazi usixazulula uma ukuthi ukwazi ukukhama leli thumba ngempumelelo. Ngiyabonga. Ningakhohlwa ukulandela amakhosi amakhulu on Instagram ama.khulu amakhosi, kanti futhi ningakwazi ukuthi ke khona la ku channel igcine kwe video khona ke le imininingwane yakhe mhlawumbe inamba lanwazi ukuthi nimthinde khona mayelana namakhambi. Umakhosi amakhulu sephinde wabuya namagezo enhlanhla ashaya emhlolweni. Uma ufuna ukuba nenhlanhla uthandeke uqame wedwa uphinde uhlale nemali, zitholela umazibuthe ikambe elingashaya eceleni. Ungaphinde usitholele iPure Charm, yona ke yokusiza ukususa isinyama isuse isichitho isuse namathunzi bese kwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela ke u079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake order lakho njengamanje. Umakhosi amakhulu.